Zulu. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Solimlomo ukubonga guqabadele. Sibonga indlu zomsa Nkosi osakhele zona. Sibonga izindlu zomsa Nkosi osakhele zona. Indlu yomusa indlu yakwagogo. Abasemakhaya bayazi la kuba khona imizi khona ibe mkhulu ibe ngamanxuluma ima ingakabikho indlu yangenhla umzuzu ungagcwele ngisho ungazakha zibe mbili uma kwafaka yangenhla kuba ngathi umzi uphelile kanti usazowakha usugcwele umuzi ngoba khona indlu yakwagogo, indlu yakwagogo indlu yomsa. Amen. Elomsa uNkulunkulu awufuna kithi, elomsa uNkulunkulu awuthola kukhuzwayo. Mangikhuluma ngendlu yakwagogo bantwana benkosi, ngikhuluma ngendlu yangenhla bakhonza kwengcwele la khona bithi ingane ima ishawa unina, ima kuyaphunyuka ibaleke ungena endlini yangenhla, ima kuyaphosa kagogo ibisiqhamuka lapha ehlombe, ibisibuka eminyango isibuka unina ukuthi uyangena yini. Ngeke angene ngoba isingena endlini yomsa. Uma ekwazi ukungena unina uyitatulula laphana akasazi isintu, akuyena umama lowo, ayilandi isingene kwagogo, funa ukuyishaya, funa ukuyibulala, kusho ukuthi akuyena umuntu lo. Ingane singene kwagogo nje. Nentombazane kuqala ibithi mayikhulelwe ubaba ahoshe indlala msamu agijimise ngayo egcekeni ngoba bekulihlazo phela ukuthi ingane ikhulelele ekhaya entombazane. Angazi noma ihlazo noma ihlobo manje. Mhlawumbe sekuyihlobo. Kwakuyihlazo ngaleso sikhathi. Ahoshe inhlala msamo baba ayigijimise ngayo, kodwa imayike yaqonda endlini yangenhla, imayike yaphoseka endlini yangenhla, athi uhamba usinda. Ebesethi ugogo, yeyi wena sibani bani, ekabona ingane efuna ukuyibulala. Singene kwagogo nje, akabulawa umuntu kwagogo. Athi yabona umkhonto uphethe ufake lapha ke mongulala. Awunangane la ekhaya wena, ingane ayikamakhuza. Dedelela ubaba. La ekhaya unangane wena, ingane ayikamakhuza. Lola mina qala. Hamba baba, ayihlome emsamo ehlala emsamo sekuphela amandla. Athi ugogo, hey wena. Hamba phansi lapha. Phosa ublanket. Uyathetha ngoba yonile ingane kodwa kasho ukuthi ayibulawa. Nikhanga nikhanga nigijime nize la. Kothi sekulele athi hey wena bese kunikile unyaka okudla. Uvuka inseka, uvuka umusa. Noma umuntu kufanele adle angabulawa. Udlile kunyoko. Bengadlile gogo. Hama kudla ngensika. Vukuda. Ivuka ingane ihle. Yonile. Kodwa isingene endlini yomsa nje. Sibonga lokho Nyazi lwezulu. Sibonga lokho Nyazi lwezulu. Sibonga indlu yomsa Nkosi osakhele yona. Amen. Bayothi begijima onina lapha bebuza ukuthi eyaphi yona lengane isibongo sayo, nonina akasakwazi ukuyisho ngoba kabazi uyise ukuthi bangaki, akayazi ukuthi yakwabani isibongo. Athi gogo, hey kunesilonda lokho, afuna ikhambi lokuchatha, akasho ukuthi akufe ngoba akakwazi akuzazi ukuthi okwaphi ingane nje. Gogo kabulala kwagogo umuntu, ayibonge Nkosi. Siyabonga Nyazi lwezulu, sibonga indlu zomsa Nkosi yamakhosi, siyabonga Shembo ingcwele, sibonga indlu zomsa Nkosi osakhele zona. Bekusifanele nathi bantu abagcotshweyo, befundisi, bavangeli, bashumayeli, bakho Kheli ukube emzini yethu kube khona indlu zomsa osebalekele kwamfundisi angabulawa, abulawiswe ngumfundisi. Abalekele. Okwamvangeli angabulawiswa ngumvangeli, obalekela kwamkhokheli angabulawiswa umkhokheli, nakwamshumayeli ngoba usengene kwamgcotshwa. Kukhona indlu zomsa. Mncane, amen. Ziphi indlu zomsa emzini yabantu abagcotshiwe? Wayebona abathi akabulawa, mbulaleni. Ingani noma sengene enquna ngemphethe, uma sephoseke kwamfundisi akavaliswa ngumfundisi, ebesethu unkosikazi, bantu abami, funani ingubo nembesena ngumuntu kaNkulunkulu. Angiphathi phela ngene konkosi, ngoba phela inkosi ayimbulalisi umuntu, ngoba noma ethakatha umthakathi wenkosi, noma kuyisela yisela lenkosi. Ayikwazi inkosi ukuthi nangu ngenela ngishawe inkomo, ngeke inkosi ibulalise isela lenkomo. Angisho ukuthi yebani inkomo, kodwa ngeke inkosi ibulalise isela lenkomo ukuthi nangu mbulaleni. Namhlanje sinabantu abagcotshiwe abathi ubaleke ngelapha, shisanansi inqolobane. Ungene kule nqolobane, nanku uphethiloli. Ingane, ngisho amakhosikazi namhlanje, ingane yomfazi okunyayibulalisa. Abantu abazinseka-ke yize begcotshiwe phela banenseka embili abakhokheli, olokuthi unkosikazi, olokuthi ugcotshiwe. Noma ephethe ugege kule TV ebaleka nalo, nani iphara eselibanjiwe, uma sebemcoba ubuya athi, "Hawu bantu abami, salani seniyeka ingane zami, senimshayile, sengidabukela unina." Bheka baba ngomsa. Ah.